Ngiyabingelela ngaleso sikhathi ngibela kuzona zonke iy'ndawo kuwona wonke amagumbi amane omhlaba nabo bonke abantu abazoyithola le vidiyo. Ngiyakubingelela nje bafowethu. Ngithanda nje ukudlulisa ukubonga nje okukhulu kulezi nsuku nje eziwu-3 ezedlulile. Kube nama-albhamu aphumile before iyi-15. Nawo lawo ma-albhamu lawo kuyakhombisa ukuthi ahamba kahle, asebenza kahle ey'tolo, kuzona zonke iy'tolo nje. Ayatholakala and ahamba ngendlela okuyiyona. Siphinde sibongise nensizwa yakwaMpungose, uKhuzani iDlamlenze, the president of the Blue Nation, ngomsebenzi omuhle kangaka olokhu ufakazelwa indlela abantu abawustrima ngakhona umculo wakhe. Ngithi bafowethu kunina wonke lapho kodadewethu, abantu abadala nabancane abathole ithuba ukuthi bekwazi ukustrima umusic ey'ndaweni ezi-right ey'fanelekile. Niyibambe kanjalo bafowethu, ningapheli amandla. Siyazi ukuthi akulula, idatha liyadura, liyaphela, phinde uyozama futhi. Kodwa lokho siyazi ukuthi nikwenza egameni lothando ngokufisa ukubona umculi onjengoKhuzani eya phambili ethuthuka ngokuphindaphindekile ngenxa yothando eninalo ngaye. Bafethu siyabonga kakhulu nalokho enikwenzile nikwenze nakwabanye. Nabanye-ke mhlawumbe abangayena ama-supporters akhe abathanda nje umculo. Siyabonga bafethu nisebenzile nakwamanye ama-genre nabantu bey'ngxenye. Kuyabonga lokho kakhulu, kukhombisa ukubambisana kwesimangaliso. Le nsizwa siyenzele-ke iqiniso. Mina ngiyayibongisa ukuthi lokhu kwenzeke isaphila ukubonisa ukuthi ubukhulu bakhe bungakanani. Kungalokhu ngathi kunokungabaza kunobhathi lapho nalapho, kodwa nje kwenzeka ngendlela okwenzeka kuyo early, akapheshi ne-5 days. Cha, iy'manga zenzakalile. Bafowethu sibona ngokuzayo sesizokhuluma ngenye ividiyo. Ngiyabonga.